Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, ungathi nje subscribe kule channel and uphinde uclick i-bell for ama notification. Kwividiyo yethu namhlanje sobe sikhuluma ngaye laphana uSiyabonga Shibe. USiyabonga Shibe simazi kakhulu ngegama likaQhabanga khona phana kuZalo. Kuneyindaba-ke impela ayishilo ngalaphana uZalo after bemnominatile kwamanye ama-award ase-KZN. USiyabonga Shibe sagcina ukumbona ngayo laphana uMarch khona phana kuZalo. Wahamba laphana kwaMashu ebalekela ukuthi ubulala uGabsile. Ubeke sethola ukunominatwa kwamanye ama-awards akhona khona phana e-KZN abizwa kuthiwa iMabhunu Sabela KZN Film and Television Awards. Lapho bamnominate ngaphansi kwecategory ye-Best Actor. Uqhathwe naye laphana Wiseman Mncube simazi ngegama likaSibonelo khona phana kuZalo. Kube uThubani Nzunzu wa-actor khona phana kuZalo, waphinde futhi wa-actor khona phana eHostela. Mase kuba uMavuso Magubane wa-actor khona phana kwi-Durban Gen. Ama-journalist-ke abesembuza-ke nalaphana uSiyabonga Shibe ukuthi ufila kanjani ukuthi enominate as i-Best Actor. Wayeseyasho ukuthi uzizwe ejabule. Zibe sezimbuza ukuthi uzobuyela nini khona phana kuZalo. Washo ukuthi akaboni ukuthi ukebuyele kuZalo, yena ubhizi uright la khona, ubhizi uqophe enye ifilimi nayo laphana Stained Glass Production. Khumbula ukuthi Stained Glass Production ikhampani eqopha lona laphana uZalo. Akayishongo impela i-reason ukuthi why engafuni ukubuyela kuZalo. Cause even ngisho ukunominate kwakhe khona phana kwi-Best Actor unominate ngenxa ye-role ade edlala khona phana kuZalo. Akashongo impela isizathu ahlahle yini ethi akasafuni ukubuyela kuZalo. Asazi-ke, khumbula ukuthi baye batrenda benaye laphana uGabsile ukuthi bayahamba khona phana kuZalo. I hope ukuthi maybe kuney'ndaba impela ezenzeka esingazazi, but uyazi mina ngikhona fona ngizokhe ngikubhekela nje ngiseshela ukuthi ahlahle kwenzakalani, yini yaba wrong, kwenzakalani, cause naye uGabsile wahamba waphinde wabuya khona phana kuZalo. Ake ngithi-ke nje ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe if ungasubscribe. Ake ngithi-ke dankie, ngiyabonga, ngizokhe ngikubhekela makukhona engikutholayo.